I'm sure uhlezi uzibuza ukuthi amanye abantu benza ngani. Bawina amaloto, bawina casino, imali yazizela, bathandwa abantu, bathola imisebenzi kalula, impilo ilula, imali izwabona. Kungesikhwama semali. Nawe ungayiphila leyo mpilo. Thwala ngesikhwama semali. Njengamanje khohlwa okunye. Ngishayele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. Khumbula, lesikhwama sihlala emotweni, ekhaya noma ehhovisi. Asithinto abantwana. Siyabingelela ubingelela Babu Dokotela Babu Isizwe Babu Jabulile siyathobeka. Dokotela siyathoba kakhulu siyabingelela kuDokotela kuwena Dokotela sibonga kakhulu futhi nakumbukeli wethu omkhulu esimthanda kakhulu Babu Dokotela TV channel yethu le enkulu siyabonga kakhulu ukukhula kwayo ungenxa yakho umbukeli wethu siyabonga kakhulu Dokotela. Asibonga Dokotela. Baba. Dokotela every day umuntu uthola amakhozi ahlukahlukeneyo amahla amabi yacasula yadinayo yonke into yenze efonini. But Dokotela now uthi ke bolisa umuntu amathumbu when you calls you every day ngalokhu mtshele ukuthi hayi wait a minute awufonele after 2 awufonele after a minute then bese uthatha lo muthi Dokotela uxubhe ngawo umbola nomhlonhlo Dokotela bese kwenzakalani emva kalokho. Into eyenzekayo la kunamuntu ohleze kubhaga ngamafoni yabo. Abanye ke bake bayitshela mhlambe inormal athatha isimkhathi semgaqweni enzele khona ungezumkhola back. Hayi mtshela ukuthi hayi ngicela ungifone emva ka 2 minutes mkhulu need just 2 minutes. Lo muthi mesiwakha sithatha umbola mase sithatha umuthi ekuthiwa umhlonhlo. Umhlonhlo sifaka ubisi la khona kuphela. Suthi kancane ubisi ufuna ufake nje amaqosa ambalwa. Bese sifana leminye imithi ke emibili awusale kumdlavuza. Ngoba sifuna into esokwenza icancer ngaphakathi. Yeah. Thereafter ke uzobe usuyayiphuza lento. Uyazi bese sidomo lesisofona uzobe siyafona. Ukukhuluma nje ungakhuluma kakhulu ulongathi uyawukhefa. Hayi akukhulume nje ungamphenduli wena. Ukukhuluma nje khuluma uthi hayi mfowethu ngezwe siyabonga. Khona okunye. Athi hayi into ongayiphenduli vala ucingo. Qhoma umkhwefu. Vala ucingo ukhohlwa indaba yakhe lo. Jwayela kabi. Zokhala. Ekuseni uzozwa ngathi izwi liya umphimbo uyahoshozela kancane athatha into ezomkhuhlane ayizwe lento ngathi isiqala ukuba la ngathi lento imila yena okwehla iyothi isuka ibishisa esiswini yashisa lo umhlonhlo shisa esiswini umedla ukudla kunga isitulo singaqini then emva kaloko sesoshisa sonke sisi bathi unama ulcer bamningi into zama ulcer kanjalo omayojela kanjalo babambanisa emva lokho hayi ba discover ukuthi hayi une cancer yamathumbu kanti usuke simshaya ithini umhlonhlo uyashesha suke simshaya ithini njengoba asifuni ukuthi silwe asingalwe yeah futhi ungamfoneli wena ngoba awusebenzi ukuthi umfone ufuna kube uyena ozilethayo musu uyamgqilaza ungamfoneli kubo yena ufona musu uyamgqilaza yeah. So just to add the content on that nje Dokotela. Yazi ukuthi khona amanye umuntu lo muntu lona lento ekhulumayo ukuthi uyawukhifa lo. Khona umuntu Dokotela kuthiwa lo udle neshepisi. Bese uyafona. Oh uyabona kuhlukile lona kuya exporter ke wona. Yeah. Uya exporter ke wona. Lona wena uyamlinda umuntu abe import eze yena kuwena. Akeze yena kuwena. Asemafoni ziyakhala nange iyagqilaza mkhulu iyagqilaza yo. Iyagqilaza. Babu Dokotela siyabonga. Dokotela siyabonga kakhulu. Caba ngekhanda lesavana monitor Dokotela. Caba ngekhanda lesavana. Imbulu. Oh Imbulu abantu imbulu. Ngafika kwenye indawo yaseGhana. Lapha bathatha imbulu yonke nje iphelele bayibulale bayikhipha amathumbu yabo. Mase bayolahla amathumbu mase imbulu bayishise yonke bayigaye ibe insizwe bayigaye ibe insizwe bayigaye mase sebeyigayile sebezobeke sebeyiphuza nekhokhi kunomuthi abawusensayo ngeke ngikwazi ukusho la mase bewuphuze nekhokhi lo muthi lo bafike bayigaye imbulu mase bethatha umbila yabo yeah nombila nawo bawushisa umbila isikhwebu sombila mase besigaye futhi lapha sifaka usawudi like yabo thereafter mase befaka nalembulu ke lembulu into ayenzayo le yebo laba bantu uyiphuza nekhokho uma ezoyisontweni bekuzoba ne service enkulu
lento Sunday. angithi isavana monitor imeme etsheni phezulu ubuke kanje zonke izinto lapha ezansi then njobe lapha phezulu epulpit ayikho into angayiboni la kunina uprofeta lapha ubona exact into kuwena uma embuka umuntu yena umbona ngathi uyiskeleton la umbona ngathi uyiskeleton uma ephuze lento bayiphuza necoke la base Ghana ba profeta lento ngekuzuyenze lutho ba profeta powerful ku ministry mufuna nje into yokuphakama nje ukwazi ukuthi kodwa isilimo uma ususulu wa ku floor awubabone uphinda futhi uyoma lapha ku floor phezulu ku pulpit ukwazi ukubabona kodwa uma usuphakathi kwabo awukwazi ukubabona ufuna ube lapha phezulu iyona ke savana monitor nathi ke siyayisebenzisa ke lana ke uma befuna ukugejisa bekhuluma kabi bekhuluma kahle ngabe kanti bafuna ukulimaza zivikele ngoza kuBabu Dokotela hambe enyangeni angakini hambe esangomeni usitshela ukuthi kade uBabu Dokotela ubone le channel inyanga afuna ithathe ikhanda lembulu ithathe amakhala emfene ithathe undiyazi umhlaza nhlanzi imisifake lemithi u2 ithathe lemithi leni ihambe uyivusa bayazi ukuthi kuvuswa kanjani ngamasiko akhona imisi sigcaba amagumba amane ekhanda ngalento le hayi khohlwa mkhulu khohlwa khehla khohlwa ayuzofika ubaxhawula abanye khohlwa kho umuntu ozokuhlupha la akho umuntu ozokuhlupha noma ngabe udayisa lento le ngeke ngisho igama layo cabanga lento la cabanga lento kho umuntu lutho uyohamba eMpumalanga neNtshonalanga usukufakwe lento le yabona nganga yitesta ngaphuma ngeborder gate yase Piedritive ngiphethe imithi nje ingota ngizigayile engiyisensa emngqomo zifakwe emotweni angithi mesihamba neconvoy nalabo basigadayo sihamba emoto ezo4 angisho ukuthi ngihlala kwephi imoto kwasikuthiwa babuza amaphoyisa la ukuthi iloko okwabalo kwathiwa amanobuza kule moto hayi ngiyakubuka nje edidizela nomfowethu eza kwakwe customs wathi baba nangeza la nomuntu shuthile yanda athi miyeke uzoyibona into ayifunayo kalivula iwindi wathi hawu la mshawuva lokwaqaba wabuya wonke uSeps wenza la SAPS bathi Babu Dokotela wena kanti ngithi mina hayi igodo zami lezo zokusebenza kwakuthi kuseshweke le imoto ayisaseshweke umuthi mkhulu umuthi mkhulu hayi umuthi khehle umuthi hayi lokho kwaseswazini kubaba wiki kakhulu hayi laba baphathi bahlakaze kwezoyedwa bathi abanyabizi babuza ukuthi kule moto emathi kunani kule moto kwathiwa akukho lutho bathi hayi siyabona ndlolani basadlula phela nje umuthi isavana monitor sesiccabe ngayo kamkhulu uhamba kanje savana monitor ke leyo i-right kakhulukazi kubantu abahamba ne-convoy abantu abasuke bezikhulu ukuze ukuthi bangalinyazwi labantu noma ngaba batsheniwe ukuthi i-convoy yakho iyeza hayi ngeke bakwenze lutho vese ngeke bakwenze lutho siyabona Dokotela siyabonga kakhulu Dodo siyabonga kakhulu Dodo yazi ngiphathe kabi la ukuthi uyobona bakethi uhlulwe intombi ihlulwe kwangempela futhi bese vele iyaphumelela ifunde isebenze ibe right mawuthi uyibuka wena ubuka yona ubone ukuthi yabo Dokotela but uthi hayi lokho Dokotela manje sokuyinto endala leyo le ntombi le oyifunayo ekuhlulayo hayi ake uze la kumina no2 oyikhona hayi maranda u2 rand kuphela 2 rand lo ikhona khona engenze Dokotela la uzokuthengela imoto ubuza axatshaniswa yini usebenza kahle kumanje ubuza usaxatshaniswa yini osangifanele ngayo hayi ngeke mkhulu ngeke ngoba ufika uyishele uyinika imali iyithathe ingayinqabi uyenze ukuthi iyithathe ingayinqabi uthi phela ithi hayibo, yini kanti unjani wena? Ngathi ngakuchazela nje.
Ey manje ngizokwenza kanjani ngizothini-ke kulo muntu? Hayi ungizame lo 2 rand. Yeah. Musi yafotha Babu Dokotela nguthola u2 rand ngaphatha malini. Bese ngithi ayiphathe imali engaka. Kodwa into engiyifuna kule 2 rand coin. Simshaye nje emini angifuni ebusuku. Ngikuthathe nemoto sabe sokushayela yena. Enze lento wena oyifunayo. Babu Dokotela babe sezibawujabule singahlula abantu besifazane. Ngoba yazi into ebhlungu manje kunenyanga manje bengikhuluma kanje. Ifuna ukulamanisa unkosikazi. Kunomuntu embona kanje ukuthi nanga umuntu ongalama uNdlunkulu. Hayi lo sisushanga uthi ngeke nje mina ngigane isithembini. Ngeke. Isakhafu lenyanga akwenzeki kanti hayi nayi. Siyabonga. Dokotela. Then uthola ke u5 rand coins babe ngo7 nje. Kanje. Bese ke uthola notshwala bese siyalapha ethunini. Isikwenzele lento. Khona into soyenza Dokotela. Mkhulu sizoyenza ngoba siyiprovile ukuthi abantu abaningi babanjwe abantu abalele phansi kuthula omhlaba. Kunenhlambuluko ezikhona emndenini. Kunabantu abazaleke ngesinxele. Kunabantu abahamba ngesandla sabantu bomndeni. Elijamelene ngale kwelamathongo. Manje buyizobhefaya kunina. Aniphumeleli ke manje. Sekufuza ukuthi mina ngibe iintercessor ngibe umthetheleli waleya nto leya ebangweni kwamathongeni waphenana nezingane lemhlabeni anazi. Kanti abantu abaningi abalapha ethongeni bahamba ngomuthi wasekhaya. Ngalo ndlela ubamncane wakho uyathinteka kuleyo nto. Manje ingakho konibona into sezimile asithole iliba lasekhaya kuyiwe emini. Ningiphathele lezi zinto lezi bese ngisho ukuthi laphana uzofike le mali uyishiye khona. Lokhu kwenze kanje lokhu awudingi umuthi. Uzokwenza kanje ukwenze kanje ngikufundise konke nalokunye singakushonga uChannel. Ufike lapha ubancenge ubachazele yonke into ukuthi leni impilo enizilwayo asizilwi thina. Babu Dokotela bawusiza bajabule siyabonga. Dokotela siyathoza khona Dokotela. Angazi Dokotela. But what a man calls a miracle is the miracle. No manje, it's something else. What is a miracle? There is a miracle. Ekuthiwa come take your miracle. Impuputhe zizobona, ishosha zizoba njani. That's not a miracle. This is a healing. Because we're talking about medical condition. You were healed spiritually. That's not a miracle. That is not a miracle. A miracle, it's whereby umsebenzi owenzayo acquire a degree. Kodwa wena kanjani uyasebenza lo msebenzi. Uphethe abantu ngokwama department but banayo icucu abasubmita kuwena kuzona befaka umsebenzi. Kodwa wena ukuthi kanjani you call that a miracle. You call that a miracle. Kunento wena oyibona le address ohlele kuyona. Abantu abalaba khokha amabond. Kodwa wena kanjani ukuthi awuyikhokha ibond wakwazi ukuthenga umuzi ngocash. That is called a miracle. Yabo. I miracle is something that okuyona but ongayideserve ongazi ukuthi kwenze kanjani. That is called a miracle. Ngizama ukuthi khona abantu bezokwazi ukuthi bahlukanise into ezi healing spiritually and versus a miracle. Kunomuntu njengamanje okufuza ukuthi ngabe uqeda i-term yakhe next year aphume ejele but manje una 2 years ephumile. Uyayibuza ukuthi abantu engangiboshwe nabo namanje basabhanditile. Kwenzeke kanjani i-parrot board ithatha isinqumo ukuthi ngikhiphe mina. That is a miracle. I-miracle into kuyona but ongayazi ukuthi yenze kanjani. But kodwa uzibona usukuyona and ucomfortable ngayo. That is called a miracle. But kodwa nje ukuthi uzothi wena i-miracle ukuthi benginesilonda la miraculous isaphola. I-miracle uzibona ufake ijacket, i-shirt, udrive imoto wena ongayideserve ubona ukuthi yabona la ngishaya ngisho namahloni. Mina wonke pho. That is called a miracle. Ngizama ukuthi abantu sikwazi ukuyihloba abanye we are racing for something that we don't know. Yabo. Kunesonto lapha ezelabhala ukuthi miracles church service of God. Yabo. Umfundisi uhlala eflatini kodwa. Yabo. Umfundisi uhlala eflatini. Uhamba ngenhle imoto la ikhokhela installment. Even imoto ayona miracle. Because imoto ebank lingayiprocessa noma yinini.
yabo. That is why even ngithi miracle, it's something that wena ongekho kuyona njengamanje. We have to work towards it, but you don't have to ask God. uNkulunkulu uyazibonela umudinga into enjalo. Ngoba sizoba level whereby sithi abantu abenza ukuthi bazocela uNkulunkulu abenze abadeliver ama-miracle. No, it's not going to happen. A miracle and into wena okuyona comfortable ngayo ongazi uthenze kanjani, that is called a miracle, so that we cannot deceive people sibatshela ama-illusions sithi ama-miracle. An illusion, it is a miracle from devil, siyibiza ukuthi magic. This is an illusion. Babu Dokotela bawesiza bawujabule siyabonga. Dokotela siyabonga kakhulu Dokotela, siyathokoza kakhulu Dokotela. Dokotela angazi but mhlasimbe ngokwakho Dokotela, ngokwakho, and I emphasize this, ngokwakho Dokotela. Do you think God is holy or what? Or half? Awuphinde ukuze. Do you think God is holy, like holy, like ungcwele? Ingilosi njani holy nazo? Holy angels. Okay. Now waphinde waholy naye. Dokotela ngokwakho. Uyazi lento ihluphile ngoba yabona ensimini yamakinati namazambane kunonogwaja lapha yabo. Do you know ukuthi onogwaja ba assume ukuthi umuntu otshalele insimi nayo la? Oh yeah. Wena uyifama awuhlala ensimini. Do you know ukuthi kunamadama amakhulu Lake Victoria, ama lakes ama serious, kuno fish abalapha yana aba assume ukuthi umuntu owenze le chibi uhlala lapha phakathi? Yes. uNkulunkulu wenza izinto zangcwele because yena akekho ngcwele, uyena wenza izinto zibe ngcwele. Njengamanje sidla isimpo esifresh esenziwe umuntu, but lo muntu osenzela akekho fresh. Yabo, uyena wenza izinto zibe fresh. Kodwa yena akekho fresh. Umenzi wezinto azineutralize. And then if uNkulunkulu engcwele, yini emenze yangcwele? Kukhona lento ewumaster kunayeke. Izomreduce leyo nto. What makes you holy? We want the thing. Tell us, what is the secret? Yena akana secret because the secret exists again. Uyena wenza lento zangcwele. Njenganathi ke njengamanje uthola ukuthi umuntu uhamba ngemoto eyiluxury ngendlela eyisimanga English igama layo. Kodwa yena akayona imoto. Akho ogene emzimbeni wakhe imoto. Yena uneutral wakhe zibe affect ngalutho. Because is neutral kuko konke lo. Once saqala sa understand ukuthi God capacity mentality yethu igcwele amanzi la ekhanda, and thinking capacity yethu it's not even 0.5%. Yila sizo understand khona ukuthi umqondo wethu ukwazi even ukucomprehend ukuthi uNkulunkulu uyini kuthina, because wenza izinto zangcwele because he makes things holy. Once nawe aba holy khona into emenze yangcwele. Iyona ke sizoqala manje sim challenge ukuthi hey ndoda osinike ulayini phela sihlakaniphile sesiphande kakhulu nawe. Ithatha lento lena. Yabo ufuna nasitshela ukuthi ubani lo menza abe ngcwele ngoba kutshengisa ukuthi uyasubmit. Yabo kuzotshengisa ukuthi uyasubmit kulento yamenza yaba ngcwele ngoba njoba ethi he makes things holy because he is not holy. Uyena owenza into zibe holy ngoba once wakutshala ihlathi, wena le hlathi olitshalile ulitshalele eDande, wena uyoqhubeka uzohlala eMaritzburg, awukho ehlathini. Ngeke ukuthi ngoba utshala ihlathi uhlala ehlathini. Yabo ihlathi lo numuzo ubutshala ihlathi because ubufuna ingodo, simple as that. And thereafter uNkulunkulu wenza ingilosi zabangcwele ngoba efuna into ezingcwele. Simple. Izathu ukuthi utshala umbila ngoba ufuna impuphu. Bunge utshala impuphu uzotshala into enye, utshala umbila kwazi uphuma impuphu. Ngizanga ukuthi ba understand abantu ukuthi ngoba siba nema mistake whereby we assume ukuthi we know everything about God, and then ubungcwele bakhe it's out of our understanding, and then it's only him who can reveal himself ngoba akasithembi kwathina, because in the presence of God we are children. He regards us as children. No matter what it takes, akaza kubona ukhulile because ama mistakes owenzayo, they showed how childish are you. Then once we surpass that, sasadlula lapho sizoqala manje sim understand ukuthi he's not an anger God.
is not a hating God. Ngoba ngeke ngadriver ngisuke eGolela. Ukusuka eGolela uzuyofika eStake. Angimina Babu Dokotela. Angibonanga even one mosque. And then usuka eSwazini uyazibuza ukuthi uma kune distance engayingenayo imosque, meaning that umuntu lapho ongayipractice Islam, you die and go to hell because of our God is holy and is angry. Uyaya ngoMpumalanga uthola ukuthi in square meters ka 100 km radius ayikho ismosque, alikho isonto. Amaplaza nje. Yabo. And once uNkulunkulu sasuke simenze umngani wethu esesimazi ukuthi la out ingcwele la out idiniwe la out ayidinanga kanje. No, he is better than that. We have to be spiritually aligned naye so that spiritually you be enlightened. Yabo, you be enlightened ukuthi who is this God? What to expect again if ungathiwa ufuna ukwazi ngaye. But who is this God? Is he holy or he makes things holy for what? So that he can use those things who are holy, because he is not holy. Once sasafika lapho, it's only the brain that is matured will able to understand. Ingako kwamanye amabandla like 200 years ago, umoya menokhonza uNkulunkulu beningahlala ezitulweni, benihlala phansi ni submit enhlabathini. Asekhona kamanye amabandla namanje asakwenza lokho. Uma eze kwi presence kaNkulunkulu, abafazi abahlala namadoda. Asekhona amabandla akwenzayo lokho. Asekhona amabandla abafazi bahlala ngapha, amadoda ahlala ngapha. Amanye amabandla amadoda sonto wodwa but ahlala la phansi enhlabathini ngoba ayasubmit because ayamsaba lo muntu, ayamrespecta lo muntu. He's too big for them ukuthi bangathi bekhuluma naye bakhuluma beqoshame kosofa napho. Thereafter we need to tell people otherwise. This is me Babu Dokotela saying, I'm not saying ukuthi wena adopt into engiyishoyo. If you right kuwena lokho ukuthi uNkulunkulu umngane wakho niyazana nawe out and ubona ku right ukuthi yonke lento le level okuyona mentality yakho ungayishintshe, and it will help you ukuthi ingakushintshe futhi ngoba kufuneka yonke into izwa ku YouTube uzayithatha usayishintshe, but you have to think about it and pray about it. And when you pray, there is a powerful angel of God that will be released from the lower part of the heaven. Kunindawo esibiza southwest of the heaven, there are angels ezinamaphiko ngakhona awu2 awu4 ngoba ku upper part of the heaven ingelosi ezikhona suke zinamaphiko awu4. uNkulunkulu descend that angel to give you the impartation of the knowledge that is known by the angel about him. Babu Dokotela bawusizwe siyabonga. Dokotela samakhulu Dokotela. Hlasimbe Dokotela nje hlasimbe sikhulume lokho kubalekile. Ngizokusho Dokotela ngizokusho nje. Hlasimbe nami ngisebenze iphrase yakhe ethi angixolisa. Dokotela, what's the importance ye Ithuna? Because I've noticed ukuthi einkulumeni zakho noma ezintweni ezikhulumayo uyakuveza ukubaluleka kwethuna. Uyakuveza futhi ukubaluleka ukuthi kuyiwe emathuneni. Na even ama rituals enziwa around amathuna nokubaluleka kwakhona Dokotela. So ke Dokotela, do you think mina njengomuntu shuthi kumele ngibuke Ithuna manje ngendlela yokuthi lingangisiza ekwenzeni izinto okanye ngingakwazi ukulisebenzisa ngikwazi ukugain izinto ezithile if uthi ungalisabi Ithuna ukuthi nje na amathuna laphana ungabusasabi because khona into ongayinyakazisa inyakaziseke lapha Dokotela. But firstly, what's the importance noma kuyini ukubaluleka kwethuna ngempela Dokotela kuwena Dokotela, because I've noticed that ukuthi asiqale kweAmerica kuba nento ekuthiwa Thanksgiving. Kunamathuna lapha namasosha asuke sale phansi empini. Lamathuna lawa aclean ungazothi indawo yokudlala egalofu. They are all painted white. Njalo ngeThanksgiving kwenziwa inkonzo lapha. Lesinamba ngitshela usabelo bayazi ngamathuna. Hamba uye Turkey. Akone Turkey seTurkey. eTurkey amathuna khona alike izindlu. Banali ithuna bese kuba nento yokuhlala ehlala abantu abawu2. Bese kuba nama poles ngapha nangapha bese kuba nento ngathi ishelter yakhe ngokhonkolo. La ethuneni bazodlela la badle bathele kanje ijuice.
badle bathele ukudla ngapha nangapha izinyoni zezulu zofike zidle lo muntu bahleze benayo at all times engizama ukuthi ngiliveze lokwethuna ukuthi ithuna it was not made ukuthi silisabe but we were told ukuthi silisabe but ihub yethu ilapha ethuneni inkulumo ezinkulu uma ufuna ukuprove ukuthi ithuna is so significant ubokudlule nje ngasethuni la kaSibanibani musu yami yachama baphuma bonke abantu bathi wenzani lo muntu lapha wachama ngasethuni lamkhulu ngoba ithuna linaliyanto le ebalekile kulona lento wena ozoyifuna esontweni uyoyifuna enyangeni ikhona lapha ethuneni ukuthi wena awunayo isoftware yokuyithatha leyanto uyisebenzise ikusebenzele futhi but ithuna akuyona into ngabe uyayisaba ngoba sinjenjena yabona nje uma ufuna ukuprove ungakholelwa kuyo yonke into esisho ungayibelieve futhi yenza nje hamba ubheke ithuna lake noma ile phelibhedayo elingakhonkiwe ufike ungibhushele lona nje ubhushe ulevele kahle ungibekela amatshe abe square muse ungitshalela imbali ayi fake utshala imbali uthela amanzi and uhamba ungitshela ukuthi kwenzekeni emva kwalokho once one cleaner ithuna lomuntu my goodness something changed radically ithuna it's so important and then akuyona lento ukuthi sibe namathuna siwashiye kanjalo sibe namathuna abanye abantu athi ngeke ngafuze ngobuza amasipala ngithola inombolo kubani kwangcwatshwaneni amasipala bakutshela after 15 years lo mathuna ayelapha yana sekwangcwatshwa abanye abantu khona because it was not taken care of verse ngisho ukuthi ithuna ake sibheke ukuthi before size ezinyangeni amathuna ethanjani uyafika uzale enyangeni and you are quick to uxabane nayo but awukaze uye ngisho ethuneni lama wakho uyocleana just ukocleana nje uyazi wena usudinwa nawo nokuthi uye emakhaya uyazi ukuthi amanqeni lapha amathuna usudinana nokumisa imoto uthi nina nabo baba enilele lapho phesha komfula ngithi angenikhohli udinwa nayiloko nje bayakuzwa laba bantu bathi awubheke ingane ethi idlula ibhiza ngemoto besangafuna ukushayisa inkomo yabo engisho ukuthi ake siqale siyibheke lento siyarasha kwezenyangeni and then ingenzeki lento singazi ukuthi isoftware kwayona icorrupted over isimanje ifuna ukuthi uvesane uyi-upgrade software kwayona ngoba once wawazi amathuna akho something's going to change uzothi uma ekhaya thina sinathuna somndeni omncane akafimi umuntu uphuma wakho uhlale lokushini wena uhlala lapha hayi mina ngihlala eSegaya uma uhlala lokushini ngihlala eSegaya bana iDStv iyangazi izinto sezalwazi angizazi mina hawu owazi kini ukuthi bana iDStv wena nje uhlala eSky wathe umuzi ngo18 million la kini emlazi wazi noma ikhona iTV ngoba labantu bangamathuna aphilayo laba bantu kahle kahle once you entertain labantu hamba batshela njengamanje ucela ukuthi osofa bonke baba buyisele ecela bafakwe indlu bakunosofa bazodeliver this number 1A number 2 shintsha le TV abayibuka yogogo kontezo nje number 3 hamba ushintsha ifridge before bafake lokudla shintsha ifridge bafake ifridge abantu badala bayakholelwa ku defreeze bathenga lapha le defreeze babe nayo bayakholelwa nje abantu badala ku defreeze uzobona ke lethu neliphilayo lizokwenza njani lizo responda ngendlela ehlukile even that uma wakhe ehlala ne stepfather hamba ekhona give them equal love uthando olufanayo uzoyibona lento le mbingele ndawo ninjani baba sikhona kulungile uma usuyadlula usuze kuma wakho ujabule into eyisimanga ukuthi ufikile uma ususukuma seniyebhuthini naye sekubizwa nezingane bezokuthi awusho ukuthi uphethe into eningi kangaka hayibo mayazi ningi into ekhanda ngicabanga ngoba ufoka qaba usazobheka isimo sinjani kuze umesibethe uhambe nokudla kwakho wathi ayimude right wenzela ijuice wathi awusokuze nje hayibo konke ngikhohle ikhonto esemude yilelo thuna kulifuna liphila lethuna liactivate uzobona kwabantu beza kuthina abazwani necode yabo isoftware yabo umbuzo wena Babu Dokotela abazali bakho babuka iTV babuka mina uMaximum ayikho ichannel engadlali kubona ifridge bana best osofa bana best TV bana best because ngincenge le yanto kubona manje ke thina ke mina nginalo ithuna likambane lababa ngoba bayaphila manje ngibakhonza bephila ukuthi angibenzele okuhle ngaso sonke isikhathi nawe ke awuyibheke lento ozoyifuna enyangeni ukuthi lapha na kunjani ubudlelwane ubheke ubudlelwane ukuthi kunjani nawe emakoti futhi ubheke ubudlelwane ukuthi umkhwena wakho uyaya yini kubo ngoba yiyo lento esilimaze kakhulu thina uthola ukuthi siside kakhulu nabamakoti bethu wena mfana usubadelela abazali bakho uma wakho uthi ufuna umfayele just 100 rand ufuna ukuthi umuntu omthengele ama grandpa
ukuthi angakaholi uma wotshela abantu uhola zonke insuku yabo ngalo ndlela kubo makoti nani ake nibatshela abafana lapha ukuthi ngicela phela uhambe uyobheka uma hamba ubheka uma noma ngabe unamali just ubheka bazojabula Babu Dokotela bawusizibojabula umfana muhle ngathi khehle ungumzukulu kaMancingezi siyabonga Amsha uhlezi uzibuza ukuthi amanye abantu benza ngani. Bawina amaloto, bawina casino, imali yazizela, bathandwa abantu, bathola imisebenzi kalula, impilo ilula, imali izwabona. Kungesikhwama semali. Nawe ungayiphila leyo mpilo. Thwala ngesikhwama semali. Njengamanje khohlwa okunye. Ngishayele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. Khumbula, lesikhwama sihlala emotweni, ekhaya noma ehhovisi. Asithintwa abantwana.